somlilo manje. Let fire come up now. Let your fire come up. Let your fire come out. Let your fire rise. Rise, Holy Ghost fire. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Lilo kamwitwe kubuka phansi uye phezulu. Baba wethu ngcono isikhathi sakho ukwenyuka nabo. Isikhathi sakho sokumangalisa abantu. Isikhathi sakho sokwenza imangaliso. Yenyuka Nkosi ngegama likaJesu. Yenyuka Moyitwebe. Yenyuka Nkulunkulu wethu phakeme. Yenyuka Simakade wezulu ngegama likaJesu. Yenyuka Nkulunkulu ongahlula lutho. Bonakala isikhathi sakho lesi. Baba egameni likaJesu. Izwi lakho liyasho ukuthi nguJehova osifohlelayo. Baba yonke imikhuba, yonke imithi, yonke imimoya yamadimoni ayikhothame manje. Ngegama likaJesu ayikhothame. Ngoba wena Nkosi uvelile ngegama likaJesu ngiyayikhothamisa. Imimoya eqhamuka emkhathini, imimoya eqhamuka phansi kwamanzi, imimoya eqhamuka kwamabhriji ngiyayikhothamisa egameni likaJesu. Imimoya eqhamuka ezithumbeni ngegama likaJesu ayikhothame ngegama likaJesu. Babona amandla abonakala Baba egameni likaJesu. Ngikhothamisa imimoya efakwe ezindleleni emakhetheni. Mayikhothame, mayikhothame ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Baba wethu ongcwele, buyisa Nkosi ingqondo zabantwana bakho. Let their spiritual mind come back, my Father. I pray in the name of Jesus. Labo Nkosi abathethwe baphila bekhona ngemizimba ngebhabekho, ababuyiswe ngegama likaJesu. Ababuyiswe ngegama likaJesu. Abaphume phakathi kwamabhodlela, abaphume phakathi kwey'kotela, abaphume phakathi kwezivumelwane ezenziwe ngamagama abo